Father God, in the mighty name of Jesus, ekuseni uNkulunkulu sizothi Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha okhululwe indodana ungokhululekileyo impela uNkulunkulu oyingcwele. Sicela iqiniso uNkulunkulu oyingcwele, sicela ukulazi iqiniso uNkulunkulu oyingcwele, ngoba lisho njalo izwi lakho Jehova Jireh lithi ngokuba iqiniso niyakulazi futhi iqiniso liyakunikhulula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, siza kuwe ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, sizothi Almighty God, wena ungubaba wethu. Sizothi uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu oyingcwele, I will not let you go until you bless me, Lord. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizothi Jehova Jireh, I will not let you go until you bless me, Almighty God. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sithi uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu wethu, wena unguJehova wethu, wena uyithemba lethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, unguNkulunkulu Jehova Jireh ongabashiya abantu bakho namhlanje ekuseni. uNkulunkulu oyingcwele, sizosho njalo Baba, sizothi iba nathi uNkulunkulu ekuseni. uNkulunkulu oyingcwele, sizosho njalo uNkulunkulu onomusa nothando, sizothi Baba wethu, wena unguNkulunkulu wethu, uyithemba lethu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sizokhulekela inkululeko uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sizokhulekela inkululeko uNkulunkulu oyingcwele. Whatever it is usathana ibophile ezimpilweni zethu uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sizocela ukukhululwa Jehova Jireh, ngoba lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele, ngokuba iqiniso siyakulazi neqiniso liyakusikhulula. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, wena uNkulunkulu oyingcwele, uyithemba lethu, unguNkulunkulu wethu, uyikho konke ezimpilweni zethu. Namhlanje ekuseni Jehova nisi sithi uNkulunkulu oyingcwele, yenza njalo uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi khulula uNkulunkulu oyingcwele lokhu Sathana kubophile ezimpilweni zethu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi Jehova nisi, Jehova Jireh, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, sikhala kuwe ekuseni egameni likaJesu Kristu. Wena usezwini lakho uNkulunkulu oyingcwele, akusiyona eyethu impi kodwa ingeka Jehova nisi, uthena kusiyona eyethu impi Jehova nisi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sipha amandla uNkulunkulu oyingcwele okukudumisa Jehova nisi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sipha amandla okunqoba uNkulunkulu, sinqobe zonke izimpi, sinqobe konke uNkulunkulu oyingcwele okuvukayo ezimpilweni zethu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sipha amandla Jehova nisi okunqoba uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sithi uNkulunkulu wethu, sithi Jehova Jireh, sinqobele uNkulunkulu la sibuthakathaka khona uNkulunkulu oyingcwele, ngoba lisho njalo izwi lakho namhlanje lithi uNkulunkulu oyingcwele, siyakukhululwa yiqiniso. Iqiniso lithi izwi lakho uJesu uyindlela neqiniso, uJesu ungumkhululi wethu. Nkosi uJesu sikhulule, Nkosi uJesu sikhulule kulamaketanga uNkulunkulu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhulule Nkosi uJesu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yokulunga ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, size kuwe sizothi Baba, asinawo amandla uNkulunkulu oyingcwele okuthandaza, asinawo amandla kodwa sikhala kuwe Nkosi uJesu. Sithi Nkosi uJesu sikhulule, ngoba lisho njalo izwi lakho lithi wena unguphila, lithi wena uyiqiniso, uyindlela neqiniso, lithi wena ungukuphila egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ingakho size kuwe ekuseni Jehova Jireh, ingakho size kuwe ekuseni Nkosi uJesu, ngoba wena ungukuphila kwethu, ngoba wena uyikho konke kithi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. No weapon formed against us shall prosper in the mighty name of Jesus. Asikho isikhali esitolwe thina esiyophumelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, we pray Almighty God ukuthi uNkulunkulu oyingcwele, asikho uNkulunkulu onomusa isikhali, uNkulunkulu onomusa, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu, no weapon formed against our progress shall prosper in the name of Jesus. No weapon formed against the progress yethu uNkulunkulu shall prosper in the name of Jesus.
No weapon formed against our success, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onomusa nothando, lithi izwi lakho wena ungihambela ngaphambili. Nkulunkulu oyingcwele, sicela ukuthi usihambele ngaphambili, Jehova Jireh, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Usinqobele zonke izimpi, Nkulunkulu, ey'vukayo endleleni, Nkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu oyingcwele, we pray for victory, Lord. Lithi izwi lakho, I have overcome the world. Lord Jesus, lisho njalo, Nkulunkulu oyingcwele, lithi wena unqobile umhlaba, unqobile izwe, Nkosi uJesu. Nathi sisipha amandla okunqoba, Nkosi yokulunga, sipha amandla okunqoba, Nkosi uJesu, sipha amandla okuba ne-mentality ye-victory, Lord, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunanoma uluphi uhlobo lwesimo, Nkulunkulu oyingcwele, kunabantwana abakhaba kulo life, Almighty God, abathi impilo yabo imile, abayiboni progress. Almighty God, sicela ukuthi uNkulunkulu onomusa, la i-progress yakhe iboshwe khona, Baba, we pray, Nkulunkulu oyingcwele, that uNkulunkulu onomusa ukhulule, Nkulunkulu onomusa, i-progress yabantwana bakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Kunabantwana bakho abathi angiboni lutho ngegama likaJesu ukuthi kwenzakalani empilweni yami. In the mighty name of Jesus, namhlanje kuseni Nkulunkulu, we pray, Almighty God, in the name of Jesus, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, kube khona okwenzakalayo empilweni yakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. As she joined this life, as he joined this life, Almighty God, we pray for a supernatural change, Nkulunkulu oyingcwele, empilweni yakhe. We pray for supernatural progress, Almighty God, empilweni yakhe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Nkulunkulu oyingcwele, ukuthi kuphela lo nyaka ka-2025 ebe testify of the goodness of the Lord, ebe testify ngamandla wabonile kaNkulunkulu. We pray, Nkulunkulu oyingcwele, ukuthi uNkulunkulu onomusa, as uNkulunkulu onomusa kuzoba uhafu walo nyaka, uNkulunkulu oyingcwele, mangabe kuwukuthi mdala wensuku kunomntwana wakho uNkulunkulu owayethi ngiyazi ukuthi koshaya uJuni, uNkulunkulu sengibona ukuthi wenzeni empilweni yami. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, we pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu onomusa nothando, wena unguNkulunkulu who is able, Almighty God. Lisho njalo izwi lakho lithi, you are able, my Father, my God. Ekuseni Jehova Jireh, ekuseni Jehova Nisi, sisho njalo Baba, sithi Baba, according to your power, according to your ability, Lord, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we pray that you open doors, uNkulunkulu oyingcwele, ey'mpilweni zabantwana bakho. Kunabantwana, uNkulunkulu oyingcwele, abathi mina ngikhulekela umsebenzi, uNkulunkulu, abanye bathi ngikhulekela abantwana bami ukuthi bathole umsebenzi. Baba, we pray, uNkulunkulu oyingcwele, that you open doors, Almighty God, to new jobs, Almighty God, to permanent jobs, uNkulunkulu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ekuseni, uNkulunkulu oyingcwele, kunabantwana bakho Jehova Jireh abakulo life, Almighty God, abathi mina nginalo elinye ithemba, kodwa ithemba lami likuJehova kuphela. Namhlanje kuseni, uNkulunkulu oyingcwele, sithi Baba, zibonakalise kubo, zibonakalise ey'mpilweni zabo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, they shall testify, Almighty God, of your goodness, uNkulunkulu oyingcwele. They shall testify, Almighty God, of your power, uNkulunkulu. They shall testify, uNkulunkulu oyingcwele. Moya oyingcwele, moya kaNkulunkulu, lithi izwi lakho, lithi izwi lakho uNkulunkulu, the Holy Spirit intercedes for us with groanings. Lithi umoya oyingcwele uyasibubulela. Moya oyingcwele, siyacela ukuthi usibubulele kuseni, siyacela moya oyingcwele ukuthi usinxusele. Moya kaNkulunkulu, moya wasezulwini, asinalo elinye ithemba kodwa sithemba iNkosi uJesu, asinalo elinye ithemba kodwa ithemba lethu lisemazulwini. Ingakho ekuseni Jehova Jireh, ingakho ekuseni uNkulunkulu, sizosho njalo, sizothi Baba, I will not let you go until you bless me, Lord. Basho njalo uNkulunkulu, bathi igama labo selishintshile from whatever akade bexakekile bekubabambile kubamba into zabo. Namhlanje kuseni bazothi namhlanje igama lami elisha, I am the blessed one. uNkulunkulu oyingcwele, baguqule igama lakho labo uNkulunkulu, njengalokhu wakwazi uguqula igama likaJakobe uNkulunkulu. Wathi because wena ubambene noNkulunkulu wanqoba, namhlanje igama lakho awusayo kuba uJakobe kodwa uzoba u-Israyeli. Baba, we pray uNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukuthi mdala wey'nsuku ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, kunabantwana bakho abakulo live uNkulunkulu oyingcwele abangasabazi ubuthongo noma belala kubuye iy'nkinga uNkulunkulu oyingcwele ababhekene nazo. Baba, ayikho inkinga Jehova Jireh ekwehlulayo. Wena uNkulunkulu ongahluleki, wena uNkulunkulu, my Father, my God, wena uNkulunkulu omkhulu ophezu kwakho konke Jehova
ungayihlukanisi. We come against inkinga in the mighty name of Jesus. We come against zonke inkinga baba, our weapons uNkulunkulu oyingcwele. We come against uNkulunkulu nomusa inkinga. Lithi izwi lakho, our weapons are not carnal, Almighty God. In the mighty name of Jesus, our weapons uNkulunkulu oyingcwele are not carnal, uNkulunkulu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele, u-Elisha uNkulunkulu, inceku yakhe yabona impi, yabona behlaseliwe, kodwa uNkulunkulu oyingcwele, inceku yathi uyabona yini ukuthi sihlaselekile? Wathi u-Elisha, my father, my God, wathi baningi kakhulu abangakithi kunalabo babonayo physically, with the physical eyes. Wathi uqonda ukuthini, waba confused. uNkulunkulu oyingcwele wakhuleka wathi, my father, my God, open his eyes in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele azange uzudelay in opening his eyes. Wavula amehlo akhe kodwa wabona the chariots of fire. uNkulunkulu oyingcwele wabona uNkulunkulu nomusa i-army yomlilo. Ingakho namhlanje kuseni Jehova Jireh sikhulekela leyo army uNkulunkulu. Siyazi ukuthi namhlanje sakhona leyo army yomlilo uNkulunkulu oyingcwele ezobhekana ngqo uNkulunkulu oyingcwele nanoma yini uNkulunkulu elwisana nokuthula komntwana wakho kulo life, Almighty God. Nanoma yini Jehova Jireh emelene nekhaya lomntwana wakho kulo life, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, baba uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu we pray, Almighty God, emakhayeni abo uNkulunkulu oyingcwele ukuthi uhambe Jehova Jireh from uNkulunkulu nomusa igate uNkulunkulu oyingcwele abangena kulo baba. We pray for your consuming fire uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ushise nanoma yini mdala weinsuku ngegama lika Jesu operator kulawa amagceke ngegama lika Jesu emawindini. Lord, we pray for your consuming fire ukuthi shise nanoma yini kulawa amawindo alela khaya lomntwana wakho kulo life, Almighty God, each and every one of them, Lord, ngegama lika Jesu. Baba, I pray uNkulunkulu oyingcwele for your consuming fire, Lord, ukuthi ushise whatever it is uNkulunkulu oyingcwele that is operating in the homes uNkulunkulu nomusa, noma ngathiwa icashe phansi kombhede, Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, let your consuming fire uNkulunkulu oyingcwele consume whatever it is, Almighty God, ngegama lika Jesu, that uNkulunkulu oyingcwele usathana itshalile kulawa amakhaya mdala weinsuku, noma ngathiwa ihide uNkulunkulu oyingcwele nanoma ingayiphi object. Namhlanje kuseni we set your fire, Lord. We send your consuming fire, Almighty God, to that house, Almighty God, to consume whatever uNkulunkulu oyingcwele that uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu that is operating uNkulunkulu nomusa whatever kind of monitoring spirits, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Kunama spirit uNkulunkulu oyingcwele that is operating in our homes uNkulunkulu nomusa. We pray, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, against the monitoring spirits uNkulunkulu oyingcwele that is monitoring i-progress yabantwana bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele in the mighty name of Jesus ukuthi abantwana bakho uNkulunkulu nomusa they shall see i-progress empilweni zabo uNkulunkulu oyingcwele kulo nyaka. They shall see uNkulunkulu oyingcwele doors opening uNkulunkulu nomusa kulo nyaka. They shall testify uNkulunkulu oyingcwele ama testimonies uNkulunkulu nomusa they shall come uNkulunkulu oyingcwele testimony after testimony after testimony in the mighty name of Jesus. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi wehlise uNkulunkulu nomusa izibusiso phezulu kwabantwana bakho njengevula uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu. Lithi izwi lakho, Son of Man, can these bones live? Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele sizosho njalo sizothi Baba, these bones can live ngoba wena uNkulunkulu usufikile namhlanje kuseni ezimpilweni zabantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele uzokwenza umsebenzi uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu nomusa nothando, ekuseni Jehova Jireh sizothi uNkulunkulu wethu Sizothi Baba, we thank you as you open those doors, Almighty God. Sizothi Baba, we thank you, Almighty God, as you open those doors. Nkulunkulu oyingcwele. Baba, we pray uNkulunkulu nomusa ngezwi lakho Baba. Lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele, iqiniso siyakulazi, and iqiniso lilodwa uNkulunkulu oyingcwele lisho njalo lithi uJesu indlela uyiqiniso. Namhlanje kuseni lithi iqiniso liyakusikhulula. Nkulunkulu oyingcwele, we pray Nkosi uJesu ngoba Nkosi yokulunga lithi izwi
izwi lakho iqiniso liyakusikhulula Baba, sikhulekela leyo nkululeko Baba, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, for leyo nkululeko, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi sikhululeke, Almighty God, ngokupheleleyo, Jehovah Jireh, sikhuleke, uNkulunkulu oyingcwele, from top to bottom, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nothing in our lives, Almighty God, shall be bound, uNkulunkulu oyingcwele, ngoba lithi izwi lakho esikhululayo emhlabeni nasezulwini khululiwe, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, in the name of Jesus, wena uNkulunkulu ophilayo, Almighty God, uhlezi esihlalweni sobukhosi, uNkulunkulu oyingcwele, lithi izwi lakho, uNkulunkulu onomusa, amakherubi namaserafi, Almighty God, amana njalo, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabonga, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, wena uNkulunkulu ophilayo, Almighty God. Akekho njengawe, Jehovah Jireh, akekho ngalinganiswa nawe, Jehovah Nisi, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngenelela kulela khaya Baba, lapho uNkulunkulu oyingcwele, ubaba wakhona uNkulunkulu onomusa, ngathi useyahlanyana sekhanda, uNkulunkulu oyingcwele, uSathane, Almighty God, ungenile, uNkulunkulu oyingcwele, kulo mshado, wenza separation, Almighty God, wadala confusion, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We come against every spirit, uNkulunkulu oyingcwele, esizodala confusion, uNkulunkulu nomusa emakhaya, uNkulunkulu oyingcwele, abantwana bakho, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray for peace, uNkulunkulu oyingcwele. We pray that you restore the love, uNkulunkulu oyingcwele, kuleya mshado mdala wey'nsuku, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu nomusa nothando, kunabantwana bakho, uNkulunkulu nomusa, asebephila ngokukhala, uNkulunkulu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lapho uNkulunkulu oyingcwele, abantu kufanele ngabe uNkulunkulu nomusa bayabondla, abantu engafanele ngabe bayabasupporta, abasabasupport uNkulunkulu oyingcwele, because uNkulunkulu nomusa of the spirit of darkness, Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, in the mighty name of Jesus, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu nomusa nothando, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena uNkulunkulu, wena wedwa, Almighty God, who is able to change, uNkulunkulu oyingcwele, ukuguqula, uNkulunkulu oyingcwele, whatever it is, uNkulunkulu oyingcwele, uSathane mdala wey'nsuku asekwenzile empilweni zabantwana bakho, mabe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, sipha amandla, uNkulunkulu oyingcwele, okunqoba mdala wey'nsuku, sipha amandla. We come against the spirit of laziness, Lord, in the mighty name of Jesus. We come against the spirit of laziness, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu. Mangabe umoya oyingcwele as instructor, Lord, to pray, ngoba ebona ingozi, uNkulunkulu nomusa, ezayo, uNkulunkulu oyingcwele, ey'mpilweni zethu, kodwa uNkulunkulu nomusa, kube khona umoya ovila mdala wey'nsuku osibambayo, Jehovah Jireh, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We come against uNkulunkulu oyingcwele, ama-cravings, Lord, ezinto uNkulunkulu nomusa zobumnyama mdala wey'nsuku, lokhu uNkulunkulu oyingcwele esifisa ukufaka emlomeni wethu mdala wey'nsuku, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We come against the spirit sent to, Almighty God. We come against the spirit sokudla insu, Almighty God. Kunabantwana bakho ababanjwe umoya wensu, Almighty God, babanjwe umoya wesinefu, Jehovah Jireh, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We come against the spirit sesinefu, uNkulunkulu oyingcwele, whatever kind of addiction, Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, elibamba abantwana bakho namhlanje kuseni. We come against that addiction, Lord, in the mighty name of Jesus, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, wena uNkulunkulu, wena wedwa uguquki, awusose waguquka, awushintshi, uNkulunkulu oyingcwele, namhlanje kuseni, uNkulunkulu onomusa nothando. We pray, Almighty God, ukuthi uNkulunkulu oyingcwele, abantwana bakho bekulo life, Almighty God, that you protect them, Lord, and you protect their families, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngoba bezile uNkulunkulu oyingcwele kulo life, abazile bodwa mdala wey'nsuku, kodwa they come with their families, Lord, baze nabantwana babo, uNkulunkulu oyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lithi izwi lakho, uNkulunkulu oyingcwele, out of my belly, Lord, shall flow rivers of living water, in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, senze mdala wey'nsuku sibe njengaleso sihlahla esitshaliwe, uNkulunkulu oyingcwele, eceleni komfula, uNkulunkulu onomusa, lapho uNkulunkulu onomusa singeke sawuze soma, uNkulunkulu onomusa, ngegama lika Jesu Kristu, senze uNkulunkulu oyingcwele sibe fruitful, Almighty God, to be able ukuthela, uNkulunkulu oyingcwele, izinto ezinhle, uNkulunkulu onomusa, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando, namhlanje kuseni, Jehovah Nisi, Jehovah Jireh, kunabantwana bakho, uNkulunkulu oyingcwele, abakulo life, Almighty God, asebelahlekelwe
ithemba kade bewafaka ama-CV uNkulunkulu oyingcwele kodwa babizwa ndawo namhlanje uNkulunkulu oyingcwele laba wafaka khona ama-CV uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele for your miracle, Lord. We pray for your intervention, Lord, ey'mpilweni zabo uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray for unusual favor, Lord. We pray uNkulunkulu oyingcwele for your supernatural favor uNkulunkulu onomusa ey'mpilweni zabo. Baba, we pray that you open doors uNkulunkulu kwimisebenzi yabo uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha that you separate them, Lord, from whatever it is uNkulunkulu oyingcwele that is holding their progress, Lord. Ngegama lika Jesu Kristu kunezinto uNkulunkulu oyingcwele ey'bambe uNkulunkulu onomusa nothando i-progress yabantwana bakho. Kuney'naliti uNkulunkulu oyingcwele ey'hlatshwe ey'thombeni noma ey'hlatshwe emaphepheni abhalwe amagama abo. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele lezo y'naliti ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ziyagqashuka. Namhlanje ekuseni lezo y'naliti Jehova Jara ziyahlephuka, ziyasha ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sihlakaza abandla obumnyama uNkulunkulu oyingcwele a-operate-ayo mdala wey'nsuku ey'mpilweni zabantwana bakho. Baba, kunabantwana bakho Almighty God abakulo life Almighty God abashawe ngey'chitho ezinzima kakhulu Baba. Ngegama lika Jesu sithi mkhulu ongakithi kunaloyo osezweni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi greater is him that is in us than the one that is in the world. Asikho isichitho Jehova Jara esonele nanoma imuphi umntwana wakho kulo life Almighty God esiyophumelela in the mighty name of Jesus. Mangabe kuwukuthi kunomntwana wakho uNkulunkulu oyingcwele onemaski uNkulunkulu onomusa efaka uSathane ebusweni bakhe, noma ngingathiwa uNkulunkulu oyingcwele abantu abazengenza izinto ezinhle uNkulunkulu onomusa empilweni yakhe, uNkulunkulu oyingcwele babona leyo maski baphindele emuva bephethe izinto uNkulunkulu onomusa ezinhle emdala wey'nsuku ey'mpilweni zabo. Baba, we come against that mask, Lord. Sithi we wash them, Lord, in the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We wash them with the blood of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. No weapon formed against abantwana bakho shall prosper in the mighty name of Jesus. No weapon formed against the progress yabantwana bakho shall prosper in the name of Jesus. No weapon formed against our blessings uNkulunkulu oyingcwele abantwana bakho shall prosper in the name of Jesus. No weapon formed against our homes shall prosper in the name of Jesus. Shall prosper in the name of Jesus. No weapon formed against abantwana babo uNkulunkulu shall prosper in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sithi asikho isikhali uNkulunkulu ekuseni esolelwe thina mdala wey'nsuku esiyophumelela. Sithi asikho isikhali Jehova Jara esolelwe abantwana bakhe esiyophumelela. Sithi asikho isikhali uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu esolelwe thina esiyophumelela, ngoba lithi izwi lakho wena ungizungezile ngasemuva nangaphambili. Ngegama lika Jesu ubeka isandla sakho phezu kwami ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa nothando ngegama lika Jesu sithi Almighty God, sithi cover me my Lord in the mighty name of Jesus. Sithi cover me my Father my God egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi cover them Almighty God, cover each and every one of them, each and every one uNkulunkulu oyingcwele yabantwana bakho abukulo life Almighty God. Uyazazi inkinga zabo, uyayazi imikhuleko yabo uNkulunkulu oyingcwele, uyazazi uNkulunkulu onomusa izinto uNkulunkulu onomusa the desires of the heart Almighty God ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, in the name of Jesus, I pray uNkulunkulu oyingcwele that they come out with a testimony Almighty God. I pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi baphume nobufakazi uNkulunkulu onomusa nothando ey'mpilweni zabo, bafakaze uNkulunkulu oyingcwele ukuthi simbonile uNkulunkulu ophilayo enze ummangaliso empilweni yami. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele for testimonies uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu ukuthi simbonile uJehova enze ummangaliso empilweni yami ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we pray uNkulunkulu oyingcwele ukuthi mdala wey'nsuku abantwana bakho uNkulunkulu onomusa abakulo life Almighty God ukuthi ungenelele ey'mpilweni zabo, whatever it is uNkulunkulu oyingcwele edinga ukulungiswa uNkulunkulu kuphela. Wena unguNkulunkulu okwazi ukulungisa nanoma isiphi isimo, asikho isimo esikwahlulayo. uNkulunkulu oyingcwele lithi izwi lakho, I am the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Namhlanje ekuseni sizosho njalo, sizothi there is nothing too hard for you my Father my God. Size nemthwalo, uthe bonke abakhathele, bonke abasindwayo abalethe imthwalo ngibathwalele
ekuseni size nemithwalo yethu Nkosi uJesu sizothi sithwalele uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Naba bantwana bakho uNkulunkulu engcwele abakulo life uNkulunkulu baze nemithwalo yabo bathi Nkosi uJesu bathwalele ekuseni, bathi Nkosi yokulunga bathwalele imithwalo, bathi baphumuze Nkosi uJesu, bathi baphumuze Nkosi yokulunga kuyona yonke imithwalo uNkulunkulu ebahlukumezayo nebacindezelile empilweni yabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Naba bantwana bakho uNkulunkulu engcwele abakulo life Almighty God bazokhulekela ukuthula empilweni zabo uNkulunkulu, bazokhulekela ukuthula emsebenzini uNkulunkulu engcwele. Baba kunemsebenzi uNkulunkulu nomusa abantwana bakho abasebenza kuyo uNkulunkulu, kunabantu ababacindezelayo emsebenzini, kunabantu abangabasebenzisi kahle ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We say Almighty God, whoever it is uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha osetshenziswa yisitha uNkulunkulu oyingcwele ukuthi amelane uNkulunkulu nomusa nokuthula kwabantwana bakho namhlanje ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, we say my Father my God egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sithi Baba siyabakhulekela ukuthi ubakhulule uNkulunkulu oyingcwele kulobo bunzima ababhekene nabo ngegama lika Jesu. Sithi Baba abasetshenziswa uSathane uNkulunkulu oyingcwele ukuthi bazomelana nokuthula kwethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi ekuseni uNkulunkulu oyingcwele, we pray Almighty God ukuthi Baba ubathethelele ebese uyabakhulula ngoba lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele iqiniso siyakulazi uNkulunkulu oyingcwele neqiniso liyakusikhulula. Lithi izwi lakho uNkulunkulu oyingcwele iqiniso uNkulunkulu oyingcwele siyakulazi. Lithi izwi lakho Almighty God asibambene nanyama asibambene nagazi kodwa sibambene nemoya yababusi uNkulunkulu oyingcwele. Kunabantu mdala wey'nsuku ababanjwe imimoya uNkulunkulu oyingcwele Baba ngegama lika Jesu Kristu ngisho beholile uNkulunkulu oyingcwele imiholo yabo uNkulunkulu oyingcwele uSathane use already is operating in their salaries Lord bengakayitholi uNkulunkulu oyingcwele. We pray Almighty God for financial breakthrough Lord in the mighty name of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele that uNkulunkulu nomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, in the name of Jesus, when uyazazi inkinga zabantwana bakho ingakho uNkulunkulu silana sizokhuleka kuwe, sizonxusa kuwe, sizocela kuwe, sizothi Baba wena uyazazi inkinga zabo, uyazazi inkinga zethu uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele namhlanje ekuseni sisho njalo sithi I will not let you go until you bless me in the mighty name of Jesus. Sisho njalo uNkulunkulu sithi I will not let you go until you bless me Lord in the mighty name of Jesus. Baba lwamkele ebusuku egameni lika Jesu. Thank you Lord. Ake sishayeleni uNkulunkulu wethu izandla egameni lika Jesu. Oh hallelujah! Oh hallelujah! Oh hallelujah! Thank you Lord. Thank you Jesus. Bayabonga wena Baba endodana futhi nawe moya uNkulunkulu wena wedwa Almighty God. uNkulunkulu onomusa nothando wangibusisa uNkulunkulu oyingcwele emaphakadeni. You ordain me Lord in the mighty name of Jesus Baba.
abantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele abakulo life, Almighty God. Wathi uNkulunkulu onomusa ubadala uNkulunkulu oyingcwele besayihluli, wawazi uNkulunkulu onomusa nothando ukuthi uNkulunkulu oyingcwele bazo-achieve inani wherever it is. uNkulunkulu oyingcwele la kwaqhathaka khona uNkulunkulu oyingcwele iy'busiso la kwahamba khona wrong uNkulunkulu oyingcwele namhlanje kuseni Jehovah Jireh, you are the God of restoration, Almighty God. Baba sithi uNkulunkulu oyingcwele buyisa lokho uNkulunkulu onomusa nothando usathane Jehovah Jireh akutshontsha ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangabe kuwukuthi uNkulunkulu oyingcwele kunabantwana bakho abahamba uNkulunkulu onomusa bayoconsulta ey'nyangeni uNkulunkulu oyingcwele kwaba khona iswap uNkulunkulu onomusa kwasopheka iy'busiso zabo uNkulunkulu oyingcwele babuya uNkulunkulu onomusa nezinto zobumnyama uNkulunkulu onomusa ezadala ukuthi uNkulunkulu oyingcwele kubambeke izinto zabo. Baba, we come against ama-covenant uNkulunkulu oyingcwele, we break wonke ama-covenant. Baba, kunabantwana bakho abenza ama-covenant uNkulunkulu oyingcwele bengazi uNkulunkulu onomusa, bethi uNkulunkulu oyingcwele bayofuna usizo kodwa benza ama-covenant uNkulunkulu oyingcwele nabandla obumnyama. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele, we pray uNkulunkulu onomusa ukuthi uNkulunkulu onomusa usikhulule kulawa ama-covenants, Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray uNkulunkulu oyingcwele for abantwana bakho mdala wey'nsuku ukuthi uNkulunkulu oyingcwele ubakhulule uNkulunkulu kulawo ma-covenants, Almighty God, abawenza mdala wey'nsuku. Mangabe kuwukuthi uNkulunkulu oyingcwele baba babengazi baba ukuthi benzani, we pray Almighty God that you forgive us, Lord. We pray Almighty God that uNkulunkulu oyingcwele you restore uNkulunkulu onomusa whatever it is uNkulunkulu onomusa okwantshontsho usathane uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nesakunika usathane uNkulunkulu oyingcwele that belong to us, Almighty God, willingly and not willingly, Lord, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, ngiyakhumbula uNkulunkulu ngegama lika Jesu abantwana baka Jacob baka Isaac uNkulunkulu oyingcwele amawele mdala wey'nsuku. Kunewele uNkulunkulu onomusa elathunywa ubaba walo wathi hamba uyofuna imvu kodwa ngenxa yokuthi kwaba khona iswap uNkulunkulu. Hey uNkulunkulu oyingcwele baba, sometimes uNkulunkulu onomusa jokingly, Lord, we prophesy izinto uNkulunkulu onomusa ngemlomo wethu ebese iyasilimaza. uNkulunkulu oyingcwele ngiyakhumbula uJakobe entshontsha isibusiso ubudlalifa bewele lakhe bamfowabo Nkosi uJesu. Wathi umfowabo wathi Jakobe ngilambile ngiphe lelo plate olidlayo, wathi mangabe nikeza lokhu kudla wena fanele unginikeze ubuzibulo bakho. Wayengazi ukuthi umfowabo uzobuthatha ngampela ubuzibulo bakhe, wayengazi ukuthi ngampela umfowabo uzontshontsha ama-blessings akhe, wayengazi ukuthi ngampela wavuma jokingly engazi ukuthi ngampela usathane is at work uzontshontsha ngampela ama-blessings akhe. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele kunama-blessings, Almighty God, esawadedela singaqondile singathi ukuthi kuyadlalwa, kodwa uNkulunkulu oyingcwele ngoba lithi izwi lakho ukufa nokuphila kusolimini lwethu. Namhlanje kuseni Jehovah Jireh sithi restore uNkulunkulu oyingcwele whatever it is uNkulunkulu onomusa esakhulula ngolimi lwethu singazi uNkulunkulu oyingcwele ukuthi ngoba sikhuluma kuzokwenzeka umonakalo ey'mpilweni zethu. Namhlanje uNkulunkulu oyingcwele whatever it is that we spoke uNkulunkulu onomusa lapho usathane uNkulunkulu oyingcwele wathatha i-advantage uNkulunkulu onomusa of our own words, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lithi ukufa nokuphila kusolimini lwethu. Namhlanje kuseni uNkulunkulu oyingcwele sikhuluma ukuphila baba, sikhuluma i-restoration, sizocela i-restoration, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi restore uNkulunkulu oyingcwele, sithi restore uNkulunkulu onomusa. Yes Lord, in the mighty name of Jesus. Sizothi uNkulunkulu oyingcwele, I will not let you go until you bless me, my Father, my God. I will not let you go, Almighty God, until you bless me, uNkulunkulu oyingcwele. I will not let you go, uNkulunkulu onomusa, until you bless me, uNkulunkulu onomusa. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, I pray that you change my name like you changed the name of Jacob, Lord, in the mighty name of Jesus. We pray, Almighty God, that you change our name, Lord. We shall be blessed, Almighty God. Wherever we go, uNkulunkulu oyingcwele, kumele kubonakala amandla akho ukuthi uNkulunkulu esihamba naye uyaphila.
kumele kubonakale inkazimulo yakho ukuthi uNkulunkulu esihamba naye uyaphila. Father, I pray uNkulunkulu engcwele for each and every person okulo life, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ukuthi mdala wensuku kubonakala amandla akho empilweni zabo uNkulunkulu engcwele. I pray for each and every person okulo life, Almighty God, ukuthi kubonakala inkazimulo kaNkulunkulu, ukuthi uhamba noNkulunkulu ophilayo. I pray for each and every person okulo life, Almighty God, that they shall testify uNkulunkulu engcwele beyond measure, Lord, in the mighty name of Jesus, of the goodness of God. They shall testify, Almighty God, of your power, Almighty God, in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu engcwele, wena uNkulunkulu wena wedwa, Almighty God, namhlanje kuseni uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, wena uNkulunkulu osiphila amandla, wasipha igunya, wathi inyoka nofezela kungaphansi kweinyawo zethu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu engcwele, uNkulunkulu nomusa nothando, usiphila amandla, wasipha igunya, wathi inkosi yokulunga, Nkosi uJesu, uthe angikhulekela izwe kodwa labo ngiphe bona. Namhlanje kuseni Nkosi uJesu, siza kuwe sizothi uNkulunkulu, siyalazi iqiniso linguwe, iqiniso likuwe, wena ungukuphila. Nkosi yokulunga, noma usathane seshilo ukuthi thina sinako ukuphila okuchichimayo, kodwa Nkosi uJesu, ngoba wena ushilo wathi thina sinokuphila, wathi wena ungukuphila, uthi akekho oza kubaba ngaphandle kwakho. We come by the name of the Lord, in the mighty name of Jesus. Sizothi uNkulunkulu engcwele, whatever that was calling delay, that was causing it delay to progress yabantwana bakho, namhlanje kuseni we come by the name of the Lord Jesus. We say whatever that was causing it delay to the progress yabantwana bakho, namhlanje kuseni uNkulunkulu engcwele, we say, Lord Jesus, we separate them, Lord. We say uNkulunkulu engcwele, we come against the spirit of delay we progress yabantwana bakho. We come against the spirit of delay uNkulunkulu engcwele kwi success yabantwana bakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Whatever it is that was causing uNkulunkulu engcwele ukuthi abantwana bakho baba, we cannot have Jesus and be audience. Asizile ukuzoba ama-audience emhlabeni, Lord. Mangabe ethi uNkulunkulu masenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze bese yabusa baba i-purpose yokudala umuntu, wathi umuntu makabuse uNkulunkulu. We cannot be audience, Lord, sibuke ezinye izingane ezibusa uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Let your word, Almighty God, manifest in their lives, Almighty God. Let your word uNkulunkulu engcwele manifest, Almighty God, in their lives, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Let's izwi lakho uNkulunkulu engcwele lisebenze empilweni zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, Almighty God, that your word manifest in their lives, Almighty God, in the mighty name of Jesus. Ngoba lithi izwi lakho namhlanje iqiniso siyakulazi, iqiniso siyakuleka ukusikhulula uNkulunkulu engcwele. Iqiniso lisikhulula, alikhulule nanoma yini uNkulunkulu engcwele empilweni yethu eboshwe uSathane. Iqiniso lisikhulula, Almighty God, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, in the mighty name of Jesus. Iqiniso lisikhulula uNkulunkulu engcwele, malikhulule nalokho uSathane akubophile empilweni zethu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Iqiniso lisikhulula uNkulunkulu engcwele, iqiniso likhulula umntwana wakho kulo life, Almighty God. We pray, Almighty God, ukuthi alikhulule uNkulunkulu engcwele nomndeni wakhe uNkulunkulu, alikhulule nekhaya lakhe uNkulunkulu, alikhulule nabantwana bakhe uNkulunkulu, alikhulule neprogress yakhe uNkulunkulu, alikhulule nama-blessings akhe uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Iqiniso uNkulunkulu engcwele libakhulula mdala wethu, lisikhulula uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu. Namhlanje uNkulunkulu engcwele sizokhululwa iqiniso, sizokhululwa uJesu, ngoba uNkulunkulu engcwele lisho njalo izwi lakho lithi wena uyindlela futhi uyiqiniso. Namhlanje kuseni lithi thina siyakukhululwa iqiniso, thiwa lithi siyokulazi Nkosi uJesu, ngoba thina siyakwazi ukuthi wena ungumkhululi wethu. Nkosi uJesu, ungumkhululi wethu, ungukuphila kwethu. Namhlanje Baba lithi siyakukhululwa iqiniso, lithi siyakulazi iqiniso, iqiniso liyakusikhulula egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lithi wena Jesu uyindlela futhi uyiqiniso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. No chitho uNkulunkulu formed against us, Almighty God, shall prosper in the name of Jesus. Asikho isichitho Jehovah Jireh eselwe thina mdala wensuku esiyophumelela, ngoba mkhulu ongakithi kunowasezweni. uNkulunkulu engcwele ngisho bangahamba baye ezinyangeni ezithenjiwe, kodwa nathi sinoNkulunkulu wethu esimthembile omkhulu ngendlela emangalisayo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngisho bangahamba uNkulunkulu
uNkulunkulu oyingcwele baye enyangeni uNkulunkulu onomusa ezinerekhodi mdala wey'nsuku ukuthi mengabe uhambile kwayovalwa izinto kule nyanga ayisophinde ivuleke. Namhlanje uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho iqiniso siyakulazi, iqiniso liyakusikhulula ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu Kristu asikho isichitho esolabantwana bakho abakulo life Almighty God esiyophumelela ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngisho kungathiwa kuxove kwahlanganiswa nani, kodwa sithi mkhulu ongakithi kunowasezweni, sithi mkhulu ongakithi kunowasezweni, sithi greater is he that is in me than the one that is in the world. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, no weapon formed against us shall prosper in the name of Jesus. No weapon formed against abantwana bakho shall prosper in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa, ngisho kuthiwa uSathane uthumela ama-agents awathembe kangakanani, sithi mkhulu ongakithi kunowasezweni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Noma ngathi uSathane uthumelene ey'mpilweni zethu ngegama lika Jesu, sithi mkhulu ongakithi kunowasezweni. Baba, uthe ezweni lakho akusiyona eyethu impi kodwa ingeyakho Baba. Uthe singakhathazeki, singaphela amandla ngoba akusiyona yethu impi kodwa ingeyakho Nkulunkulu. Yingakho Nkulunkulu oyingcwele sizoletha imithwalo kuwe Nkulunkulu onomusa, sithi sithwalele, sithi siphumuze, sithi siphathele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sizoletha imithwalo Nkulunkulu ngegama lika Jesu. Kunabantwana bakho Nkulunkulu oyingcwele abangazi Nkulunkulu onomusa ukuthi ngoba kuwumhla ka-16 May namhlanje bazothathani bahlanganise nani, kodwa namhlanje kuseni Nkulunkulu oyingcwele sizothi Nkulunkulu onomusa, if you were able Almighty God to provide for abantwana bakho Nkulunkulu oyingcwele baka-Israyeli besehlane wehlisa imane Nkulunkulu onomusa, Baba, you are able Almighty God ukuthumela i-destiny helper ey'mpilweni zabo Almighty God. You were able Nkulunkulu oyingcwele ukuthumela u-Elijah kulo mfelokazi owayengazi ukuthi uzothathana ahlanganise nani, wathi khonani la endlini, wathatha amafutha multiplier Nkulunkulu oyingcwele kuloko okuncane Nkulunkulu umntwana wakhe anakho Baba, sithi multiply Almighty God ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray Nkulunkulu oyingcwele that you send a destiny helper in their lives Nkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ususe lo bonke labo Nkulunkulu oyingcwele abasey'mpilweni zabantwana bakho abeze ngesmile Nkulunkulu onomusa kodwa ama-intentions abo Nkulunkulu oyingcwele are evil Almighty God ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje lisho njalo izwi lakho lithi siyakulazi iqiniso, iqiniso liyakusikhulula. Labo bangani Nkulunkulu oyingcwele abasey'mpilweni zabantwana bakho abaze ngesmile Almighty God kodwa ama-intentions abo engemahle Nkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi Nkulunkulu onomusa, open their eyes Almighty God, babona ama-intentions angempela Nkulunkulu oyingcwele abaze ngawo Almighty God ey'mpilweni zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. In the mighty name of Jesus, Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa. Baba, we pray Nkulunkulu onomusa ukuthi when the destiny helpers Almighty God locate them Almighty God, help them Almighty God to be able to identify them, Lord, in the mighty name of Jesus. When their destiny helpers Nkulunkulu oyingcwele locate them Almighty God, we pray Nkulunkulu onomusa that they are able to identify them, Lord, ukuthi this is my destiny helper in the mighty name of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, Nkulunkulu onomusa nothando, we pray Nkulunkulu onomusa ukuthi ngegama lika Jesu Kristu kubonakala amandla kaNkulunkulu ey'mpilweni zabo Nkulunkulu oyingcwele. Kune-case agent Nkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu. Kune-case of emergency Nkulunkulu oyingcwele kumntwana thizeni Nkulunkulu onomusa okulo life Almighty God. Kune-case of emergency Nkulunkulu edinga ukuthi uNkulunkulu athumele ngokukhulu ukushesha. If kubiza ukuthi makube khona umuntu mdala wey'nsuku ozongena kwinhlanzi ukuze ahambe ayokulelo lizwe Nkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje Nkulunkulu, Baba, you are able Almighty God. You are able Nkulunkulu oyingcwele.
ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangabe kunomsebenzi ekumele wenzeke uNkulunkulu engcwele empilweni yomntwana wakho, kunomuntu othize mdala wey'nsuku ekumele uNkulunkulu onomusa ahambe uNkulunkulu engcwele ayokwenza umsebenzi noma ahlangane nomntwana wakho namhlanje ekuseni, sithi Almighty God we pray uNkulunkulu engcwele ukuthi wenze indlela uNkulunkulu onomusa ukuthi leyo meeting yenzeke in the mighty name of Jesus. Bahlangane uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu onomusa nothando Baba, siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu engcwele for giving us power. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu engcwele usiphe uNkulunkulu onomusa ukuthi sibe singapheli amandla, sivuke njalo sizokhuleka ekuseni uNkulunkulu engcwele. Sizothi Baba, I will not let you go until you bless me, Lord, in the mighty name of Jesus. Sizothi guqula igama lami uNkulunkulu engcwele from whatever kuxakeka benginabo, kodwa uNkulunkulu engcwele igama lami, igama elisha enginalo kube ukuthi I am the blessed one, Lord, in the mighty name of Jesus. I pray uNkulunkulu engcwele ukuthi nanoma ubani mayengibuza ukuthi how are you, ngithi I am blessed in the mighty name of Jesus. Ngithi I am blessed ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Makuphume izwi elilodwa elithi ungaze ngablessed, uNkulunkulu wazi wangibusisa empilweni zabo uNkulunkulu engcwele. Makuphume uNkulunkulu onomusa. We prophesy ekuseni uNkulunkulu onomusa ukuthi uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu, noma ngingathiwa uNkulunkulu engcwele abasazi uNkulunkulu onomusa ukuthi babonge kanjani amandla akho ukuthi waze wangibusisa uNkulunkulu. Kuphume nje izwi elilodwa ukuthi ungaze ngablessed ekuseni in the mighty name of Jesus ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu engcwele. Bazalwane, ngokukhulu ukuyithoba ngiyathanda ukubingelela ekuseni. Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela uNkulunkulu, ngiyabingelela bazalwane uNkulunkulu esamuhle nanamhlanje. Ngibingelela umoya oyingcwele. Holy Spirit, I just want to thank you. Lithi izwi lakho, you intercede for us, moya oyingcwele. I just want to greet you. Ngithi ngiyabingelela moya oyingcwele. Ngiyabingelela bazalwane, ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bekune request bazalwane ukuthi sibe ne-Bible study. So I'm thinking ukuthi lo 10 minutes esinawo, we should just go to this word leli elilawo ku screen bazalwane, because ngisemotweni ngingachazi ukuthi when I go to pray ngiyahamba ngiyohlala emotweni because my family is sleeping, my husband is sleeping and my children are sleeping. Yes. Siyambonga uNkulunkulu sisi. So leli lizwi lithi ngokuka as you go to work, sicela ukuthi uhambe naleli lizwi as you go to school, wherever you go. uJohani ngokuka Johani 8 verse 32 uthi niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Bazalwane, lisho njalo uJohani 8 verse 32 uthi niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Okusho ukuthi for as long as ungalazi iqiniso, umuntu ufana nomuntu ongakhululekile. Ebese ethi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Angithi kuthiwa siyakulazi iqiniso ngale kuJohani 8 bese la Nkosi yami khona lento la, bese kuJohani 14 verse 6 uthi mina, uJohani 14 verse 6 uthi mina, uthi uJesu yena himself, he is the truth, he is the life. Uthi yena uyindlela, he is the way, the truth and the life. Uthi yena uyindlela, uyiqiniso, ukuphila. So izwi kaNkulunkulu lithi niyakulazi iqiniso, iqiniso liyakunikhulula. Niyakulazi ini iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Okusho ukuthi thina we just need to know uJesu. Once sazi uJesu thina sizokhululeka. Not only angithi manje mangabe siza kuyena ngokum-understand ukuthi yena ubani, ngokum-understand ukuthi i-capacity yakhe, ukuthi ngoba siphila nje siphila ngaye, ukuphila kwethu kukuye, ukuphila kwethu kunguye, ngoba yena uyini? Ukuphila. Siphila as we breathe, siphila ngaye. So if sazi yena, if yena ephila kuthina eyiqiniso, obviously siyokukhululeka ngoba lithi iqiniso liyakusikhulula.
bese lithi akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Akekho oza kubaba ngaphandle kukaJesu. So we need the Lord enable. Angithi mangabe sikhuleka sithi Father in the name of Jesus, sithi uNkulunkulu. So angeke uzuze kuNkulunkulu ngaphandle kwani kukaJesu ngoba yena uyini, uyisango, uyindlela, uyiqiniso. Uyindlela, uyiqiniso. Uyindlela, uyiqiniso uJesu. Akukho oza kubaba ngaphandle kwami. Bazalwane, singakubalekela singasho sikushoyo but sisempini la emhlabeni. Kuyaliwa. Kuyaliwa one way or another, kuyaliwa ulwa nabantu ongabazi for izinto ongazazi. Kuyaliwa. So we need the Lord Jesus bazalwane. Siyamdinga uJesu ukuthi azosinqobela lezi zimpi esingazi ukuthi silwiselani kangaka. Uthi uyazama bazalwane kube khona abantu abazozama nabo ngakho konke okusemandleni abo ukuthi bakuphule down. Abazozama nabo ngakho konke okusemandleni abo ukuthi bakudiscourage. Abazozama ngakho konke okusemandleni abo ukuthi nabo ukuthi cha, you are not, awubi successful kulento oyenzayo. Siphila emhlabeni onjalo bazalwane, where people fight you for ama reasons nawe ongawazi ukuthi why is this person investor kangaka in fighting with me. Omunye umzalwane wakhuluma nami kuThange, bengi-live nini konje on Tuesday, on Tuesday, wathi kunabantu who are fighting, who are older than her emsebenzini kodwa babhizi balwisana naye. Abanye bazolwisana nento ekuwena, not wena. Bazolwisana nento ekuwena. Bazalwane ngoba sivuka manje ekuseni sikhuleka njalo. Niyakhumbula ukuthi ngesikhathi uMoses ehamba entabeni kuNkulunkulu wabuya neglory kaNkulunkulu. So ngesikhathi siloko sikhuleka, the glory of God vele izohlala phezu kwempilo zethu. Thina we might not see it in a physical, ngamehla a-physical, but la sihamba khona, the glory of God ihamba nathi, okusho ukuthi our light will shine. Sizoshine bazalwane, and lokho kushine kwethu kuzolimaza abantu bobumnyama, be-kingdom ebumnyama. So abantu be-kingdom ebumnyama will not be fighting with you, but they'll be fighting ngale light abayibona ishine kuwena. Because wena phela you're not an ordinary person. Awufani nomuntu ongakhuleki, awufani nomuntu olele njengamanje o-enjoya ama-beauty sleep akhe. When you are a praying person, when you have the light of God, when you have iglory kaNkulunkulu empilweni yakho. So when you go uhambe uye emsebenzini mhlawumbe uthi uyajoka, abantu bafice bejoka bese uthi uyajoka wena, bangahleki nawe ngoba vele abahleki nawe ngoba bona banobaba wabo, nawe unobaba wakho. So kungakukhathazi bazalwane, kungakukhathazi. Sometimes akudingeki ukuthi uzukhathazeke ukuthi hayi usibabana akangithandi. Vele ngeke aze akuthande ngoba wena uhamba noNkulunkulu. Angeke aze akuthande wena ngoba iqiniso uyalazi. Yena akalazi iqiniso. Angithi wena iqiniso uyalazi, iqiniso lihlala kuwena. uJesu uhlala kuwena, uthi hlala kimi nami ngihlale kuwe. So mangabe uJesu ehlala kuwe nawe uhlala kuyena, angeke baze bakuthanda abantu bomnyama ngoba bona if unganayo uJesu, obviously the spirits that will possess you uSatan, ispirits kaSatan. uSatan uzoyithola indawo yokuhlala kumuntu nje onganaJesu. Umuntu onganaJesu, ispirit nje that will operate empilweni yakhe, ispirit kaSathane. So wena mangabe unespirit kaJesu uzohlangana nabantu bakwi-kingdom ebumnyama, obviously kuzoba ne-conflict nje enganasidingo, kuzoba ne-conflict, kuzoba nomona, because vele uSathane ngeke aze abatshele ukuthi no, lo muntu ukanje, unale light ekanje, or izinto zakhe kukanje, ngeke aze amtshele. But uzokwenza ukuthi kube khona into e-wrong abazofuna ukukulabhelisha ngayo. Kodwa lona unenhliziyo embi, kodwa lona ukuthi, kodwa lona baqamba amanga just to make themselves feel better, because when you on the other side, when you are on the other side of the world, wena awukho kwiside labo, kulelo linye iside, nabo bayafisa ukukhululeka because nabo baboshiwe. Ngoba beboshiwe nezinto zabo iboshiwe, ne-progress yabo iboshiwe. But wena ngoba ukhululekile bazalwane, angeke baze bakujabulele.
because wena ukhululekile ngoba lithi izwi likaNkulunkulu iqiniso siyakulazi iqiniso liyakusikhulula, okusho ukuthi thina singabakhululekileyo impela ngoba lithi izwi likaNkulunkulu okhululwe indodana ungokhululekileyo impela. Singabakhululekile thina, singabanqobile thina, singabanqobi ngoba uJesu wethu uthi lithi izwi likaNkulunkulu kuJohn 16 verse 33, I have overcome the world. Okusho ukuthi uJesu wethu has overcome the world. Okusho ukuthi nathi singama-overcomer because thina singabantwana bakhe, singabakhe. And he prayed for us. KuJohn 17 uma ufunda wonke bazalwane, la uJesu ekhulekela khona, wathi angikhulekeli izwe kodwa ngikhulekela labo ongiphe bona. Okusho ukuthi the Lord Jesus has prayed for them. We should pray for them. Akukho okunye ngoba manje bayasebenziseka, usathane uyabasebenzisa against our peace. Ayikho into ebuhlungu njengokungabi nayo peace. Kunomuntu nje ozontshontsha ipeace yakho because yena phela yena wenza umsebenzi kababa wakhe ukuthi azontshontsha and destroy, kill, steal and destroy, azontshontsha leyo peace yakho. So benze njalo, bazontshontsha ipeace, bantshontsha ipeace. Bafuna nje ukuthi kungabi khona ukuthula. Bafuna ukuthi ningabi happy nonke. Angithi yena akekho happy ngoba yena uboshiwe phela, uyisiboshwa sikaSathane, uyisigqila sikaSathane. So ufuna ukuthi sonke-ke singabi happy. Ufuna ukuthi sonke singabi free. Ufuna ukuthi nje ngazi ukuthi nawe kungaba khona into exakayo. Abanye they go as far as baye enyangeni bayofuna izichitho. Bayofuna izichitho ukuthi usibanibani ngifuna ukumkhombisa ungenzanga lutho. Nangu uyitshela ukuthi ngifuna ukumenza ukuthi nokuthi. Ungenzanga lutho. It's basebenzela ubaba wabo phela, basebenzela ikingdom yabo. Njengoba nathi sisebenzele, angithi manje ngoba ngila, I am working for my kingdom, I am working for my father. Ngivuka ekuseni ngo 4:30 ngavuka and prepare for this life. Ngaqoka izinto eziwarm, ngahamba ngayohlala emotweni inomjuluko kuyabanda emotweni. For what? For a kingdom kababa wami. Angithi I'm working for the kingdom of my father. Nabo they are working for a kingdom yababa wabo. Bona abanye bayazi, abanye abazi. Shame. Unfortunately, abanye abazi ukuthi manje ngoba senze nje thina we are representing the kingdom of darkness. Abazi. Abanye Nkosi yami they do not know. But abanye bayazi. Abanye bakwenza ukukhohlakala bebebazi, bayenza ukungcola bebebazi ukuthi hayi lokhu akulungile. But abanye kukubona, abanye sekuze kwaba kubona ukuthi umuntu mhlawumbe wena ubunengqondo enhle ngomuntu and laba bantu they are very influential. Oh my God, influence. They are very influential. Influence against omunye umuntu and i-decision ikuwena-ke please. Mangabe kukuthi kukhona umuntu ozozama ukukhuluma kabi ngomunye umuntu, ungathathi i-judgment yomunye umuntu ngomunye umuntu. Please bazalwane, we don't judge people according to abanye abantu ukuthi bathini. Give them a chance. Because uzothola ukuthi not ukuthi lowo muntu uyinkinga, ingoba kwaba khona i-conflict eyenzeka vele yena ngesikhathi sebenzela ubaba wakhe uSathane, kwaba khona something eyenzakalayo. Oh, thank you Jesus. Ngiyabonga Nkosi yami. Ngiyabonga. Sekushaye u-6. Niyazi bazalwane that I have to go at 6. I have to go. Ngiyabonga, oh my gosh, ngiyabonga ama-gift. Bonke abantu abangiftayo kulo life, wonke abantu abalike lo life. I just want to say thank you. May God bless you. May God bless you. Ngiyabonga Sisi Nomfundo for liking the life, for gifting. Ngiyabonga ngendlela emangalisa. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akwandisele. And each and every person who show up kulo life njalo, I just want to say thank you. May God bless you. I just want to say thank you to each and every person, olikeayo, osherayo, ashare life. Bezalwane kunabantu vele lo life usamusha, so not many people know about this life. So if kukhona umuntu omazi ukuthi you know what, usibanibani ngiyamazi ukuthi by this time usevukile, please share the life. Ngiyabonga sisi wami, ngiyabonga kakhulu. Namhlanje I'm not okay. Abazalwane bayangisendela ama-message, abazalwane bayangisendela oh my gosh, Sisi Nomfundo, ngiyabonga kakhulu ama-gift, ngiyabonga ngendlela emangalisayo. Kunabantu abangisendela ama-message, kunabantu abangisendela abacela inamba yami ya-WhatsApp. So if you send me a message, ucela inamba yami ku-WhatsApp uthi ngifuna ukuthi nje sixoxe about udaba lami, so we can pray about it separately, not lana.
Yeah, I think about 8 o'clock in the morning ngizobe sengiqedile. I'm not sure ngoba ngathi ngiyowasha namhlanje because I'm working night shift. Kusasa bazalwane, I don't think ukuthi ngizoba khona, or unless mawukuthi ngiba khona ngingena ngo-6 because ngiphume ngo-6 emsebenzini. Mawukuthi kusasa ngikhona ngicela ngi-check ngalezi khathi around 6. Nangesonto mawukuthi ngikhona, please check me around 6 because I'm working night shift, ngiphuma ngo-6. Sometimes they let us go ngo-5:30. U-6 ungishayele sengisendlini. So mhlampe u-6 uzongishayela sengisendlini, then I can go live tomorrow and then we can see ukuthi we pray. Bazalwane, mina ngize ngento eyodwa lana, ngize ngokuthandaza, sizothandaza. I came to encourage naloyo obesethi mina angisakwazi nokuthandaza. I came to encourage ukuthi asithandazeni bazalwane, asithandazeni bazalwane. Isikhathi esiphila kusona sidinga ukuthi sithandaze. Isikhathi esiphila kusona bazalwane sidinga ukuthi sithandaze. Bazalwane thina angeke sithambise kubaba usibanibani ayosenzela iwasho, asiphili leyo mpilo. Thina impilo esiyiphilayo ukuthi siyathandaza. Midnight we wake up and we pray. We pray, siyathandaza. Masithola ithuba siyathandaza bazalwane. Into esiyenzayo nje siyenzayo empilweni yethu ukuthi siyathandaza. So mawukuthi kusasa ngo-6 ngikwazile ukufika ngo-6 kusasa bazalwane, ngizozama nje. Mawukuthi angizeli kakhulu, I will try ngigqoke into warm ngize sithandaze until 7 ekuseni. Yeah. Bazalwane ngiyabonga kakhulu. Thank you for your time. Thank you for liking the live. Ngiyabona Nkosi yami kunabantu who have been with me from day one. Ngiyabonga bazalwane to each and every one of you. Thank you so much. Thank you so much. uNkulunkulu abe nani. I pray ukuthi uNkulunkulu azibonakalise empilweni yenu bazalwane. I pray ukuthi nibone niteste. Ngifake nje ivideo yami eyodwa from i-account yami le enye endala. No sendala because ile ndala yafika kuqala ngayiziba ngabuye ngenza ama-videos ngale. If you want to follow my account enama-videos Nkosi ngicabanga ukuthi ngibhalile laphana on my bio ukuthi ngicabanga ukuthi ngibhalile. Oh my gosh, thank you Tab, thank you so much. Ngo-5 mangabe ngingayile emsebenzini ngiyangijwayela ukufika ngo-5 ekuseni and we pray. Sithi nje uNkulunkulu, I will not let you go until you bless us. Sijwayele nje ukungena njalo ngo-5 ekuseni sizokhuleka, sizothandaza. Sithandaze bazalwane, singapheli amandla. Hey, ngoba ngesikhathi bazalwane uJehoshafati kulesa sizwe babezohlaselwa. Yabo mangiyifunda kahle le ndaba kuthiwa bahlaselwa izizwe eziwu-2. And then kwaba khona imessage kwathiwa ningapheli amandla, ningasabi ngoba akusiyona yenu le into kaJehova. Kwathiwa le mpi le akusiyona yenu. And then kwathiwa instead of taking weapons, ama-weapons ama-spears nani, they must just worship. Kwathiwa abadumise. Kuthiwa abadumisa. Lithi iBhayibheli bahlotshiswa ngobungcwele. And then emva kwalokho these two countries, these two people ababezolwana babulalana bodwa. Bona nje all they did bafika sebezothatha ubucwebe babo. Oh my gosh, I love the Bible bazalwane. I love the Bible. Ngabona sengikhuluma ngeBhayibheli one sengifike ngikhuluma ngo-New Testament, Old Testament konke nje. I love the Bible bazalwane. I love the Bible because ilona lisiguidayo, manually yethu ilona lisiguidayo. We come by the word. We come by the word of the Lord. Thina asithembi izinto eziphathekayo thina bazalwane. We come by the word of the Lord. Size ngezwi siyathandaza and then we quote in scriptures. We say uNkulunkulu in the name of Jesus. Sithi ngegama likaJesu. Sithi baba uthezwini lakho. Sithi uthezwini lakho baba asocela noma yini wena uyosenzela. Lisho njalo lithi sithi siza ngezwi thina. Thina siza ngezwi kaNkulunkulu. Sisibamba ukusho kwakhe thina. Siza ngezwi. We come listen, our weapons are not carnal but they are mighty through God to the pulling down. We come by the word. Lisho njalo bazalwane lokho engikubhale la elithi ukuthi I will not let you go until you bless me. Akusiwona amazwi ami.
kuseBhayibhelini sithathe eBhayibhelini ukuthi kanti hawu kanti iyakwazi yini ukusho kanjalo uNkulunkulu? Yebo uyakwazi. Nangu uJakobe he did that. Wathi uNkulunkulu, I will change your name because wena ubambene noNkulunkulu wanqoba. Lisho njalo iBhayibheli. Lisho njalo iBhayibheli. Bazalwane, I have to go ngiyolungisela ingane esikoleni. Ngiyanithanda ngendlela emangalisayo. We shall meet again. Ngithe kusasa ngo-6 bazalwane. Yes, kusasa ngo-6. I think yeah. Ngalezi y'khathi sizomitha kusasa bazalwane.
hlalani phansi bazalwane. Sinimini shanikhando. Chimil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 i hando. Yalo shanimano. Wamlilo hlayo yini mama mathodosha. Ayimano siende. Ayimanindito. Ayimama mamusha. Hallelujah. Hallelujah. Akwenziwa njani makutshela Nkosi? Kuyaswakala imfundo enkulu. Wasimakathi phakathi kwabantu. Basihlangana sithi sokhonza nje. Kodwa usishiyile ihlala phakathi kwabantu. Hallelujah. Hayi kulungile bazalwane. Ayingeke muyigcwele, ayi baba. Ayi, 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 ayi. WaNkulunkulu wantushani. Yes, Lord. Lungile bazalwane.
izithalo zezulu kuyo halaliswa ezulu ungalilahli nawe ithemba kuyophakama izithalo zezulu kuyohalaliswa ezulwini nawe mzalwane mamela kuyophakama izithalo halaliswa ezulwini. Ulungile Jesu, ulungile themba labakholwayo, ulungile Nkulunkulu wethu ongcwele ngcwele, ulungile Dwala laphakade, Kumkani okumkani, Nkulunkulu wezizwe, phakama Dwala laphakade, phakama Nkulunkulu wethu, phakama Dwala lethu, phakama Zulu yasimama uJehova igama lakho ukuba yethe you are Jehovah Melchizedek, you are Jehovah Perizim, you are Jehovah Shalom. Sibiza wena mabizo sabene, sibiza wena Dwala enemiyo, ngaphandle kwakho asilutho, ngaphandle kwakho asenzinutho, asingakati asiphambili, ubukeka Dwala lethu, bayethe umkani yezulu, bayethe hlumela likaJesu, wena mhlaba. Hallelujah! Payata! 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 Shapapapapapa! Liposhamano! Kunazaya! Ebenezagos! Wenus holile! Posewabalapa! Ebeneza! Kosangwala! Ebeneza! Kosangwala! Ay, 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 ay. Hallelujah. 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 Ay, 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 ay. Oye, mi paradisiwe, mi paradisi. Oh, Jesus. Mi paradisiwe, no, no, mi paradisiwe. Ay, mi paradisiwe, mi paradisiwe.
Hallelujah. Komhlali duma izulu nonya silusa bega namaza yebo namaza isukuni kwinya
Jesus. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Labakosaya. Bazalwane nisakhona, hawe ma. Basakhona bazalwane, Nkosi yami, ngifunda ama-comment. Ngifunda ama-comment bazalwane. Yo. Thank you Jesus. Nisakhona bazalwane. Nkosi yami, ngiyabingelela. Ingane isihambile phela uma ngabe ngisuke sengihamba ngo-6 so ngiyolungisela ingane ye-crash. So ngiyabuya-ke ngithi ngizobheka ifoni abazalwane basakhona Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, yo ngiyabonga kakhulu. I-prayer was kusasa-ke Nkosi yami ngizongena ngo-6 kuya ku-7. Kusasa ngingena ngo-6 kuya ku-7. Ngizobe ngikhona kusasa. Ngizobe ngikhona kusasa bazalwane. Sizokhuleka uNkulunkulu wethu. Sizokhuleka kuJehova wethu. Sizonxusa nje futhi uthi Baba, sicela ukuthi uvule leyo mnyango. Sizothi Baba, sicela leyo msebenzi. Sothi Baba, sicela leyo mshado. Sizothandaza nje, sizothandaza. Sothi uNkulunkulu, hayi Lungi, ngiyabonga Nkosi yami, ngiyabonga ukuthi nisakhona. Oh my gosh. Yo guys, ngo-5 siqala ngo-5 ekuseni siyathandaza bazalwane. Sihlangana ngo-5 bazalwane siyathandaza. Ngo-6 ngihamba ngiyolungisela ingane esikoleni. So ingane isihambile-ke esikoleni manje. Ngithi ngizothatha ifoni kanti abazalwane basakhona. Ngithi hayi sengifunda ama-comment abazalwane. Ngifunda ama-comment because abazalwane bayabhala and angikwazi mina ukufunda ngibe ngithandaza, yabo. Angikwazi because uma ngike ngafunda ngizophazamiseka. Uma ngike ngafunda ngizophazamiseka. So ngifunda later. Ngifunda ama-comment ngiwafunda later because ngiyakwazi ukuthi ngihambe ngiyowabheka ama-comment ukuthi ade bethini abazalwane. And then uma ukuthi kunomzalwane obhale something nje edinga ukuthi ngikhulume naye personally eceleni ngimsendele i-message. But ngiyabonga nje kakhulu bazalwane for ukuthi sikhuleke sonke. Sizokhuleka sonke la ekuseni njalo ngo-5 sikhuleke because khona abazalwane who are here njalo. They don't miss. Abanye baze bangibuze uma ngisemsebenzini ukuthi hayi bo kanti namhlanje ukuphi, bese ngiyachaza-ke. Kodwa uma ngizoba semsebenzini ngiyasho ukuthi kusasa ngiyasebenza, I cannot make it. Ngiyachaza bazalwane uma ukuthi ngiyasebenza ukuthi hayi kusasa-ke I am working, angeke ngize ngikwazi ukungena, yabo. But uma ngikhona ngiyasho futhi ukuthi hhayi like izolo ngo-11 ebusuku ngibhale umyalezo ngasenda ukuthi ngizobe ngikhona ngo-5. Ngibhale ngenze ividiyo ngasho ukuthi ngo-5 sobe sikhona ekuseni. So hawu iyona le Nkosi yami, angibonanga nokubona because bese ngitatazela. Yo, morning prayer 5 AM. Hhayi bandla yazi angibonanga ngempela ukuthi iyona le morning prayer, angibonanga. Bengiyibambele ubuthongo kwasho ukuthi-ke vele sekushaya u-5. So ngasale sengiqhubeka ngakhuleka ngabe ngisabuka ngabe ngisafunda because lokhu ngikubhale izolo leli vesi ngafunda because I have to read the Bible. Ngazi ukuthi iliphi ivesi engizoza nalo kubazalwane silifunde, yabo. Prior, before ngosuku langayizolo, before ngize kubazalwane, I have to read the Bible. So ngiphuma emsebenzini-ke bazalwane, bengiphuma emsebenzini izolo ngenze kumele ngithe sengilala ngafunda iBhayibheli. Yo, isitori kade ngisifunda izolo, isitori sikaJonathani la bambulala khona uJonathani bembulalela ivangeli. And enhliziyweni yami ngiyasho ngithi hey, ziyeza lezo y'khathi la kobe khona kubulawa ibandla, libulawela ivangeli, ziyeza. But we are privileged-ke thina ukuthi la kwi-country yethu Nkosi yami i-Christianity like
abantu inkolo yethu ayixwayiwe iyona cathi u-90%, siwu-90%. Yabo nje eCongo bekubulawa uzwe kuthiwa hayibo ama-Christians emazweni amaningi. Afghanistan, yabo nje uma ufunda iy'ndaba, Afghanistan nje abantu bakhona bacindezelekile, abantu besifazane akumele bakhulumisane bodwa. Kunesimo nje si-tense kakhulu e-Afghanistan bazalwane, but thina lana e-South Africa as much as siney'nkinga zethu but ayifani nezakwamanye amazwe. Kwamanye amazwe uthi uma ubuka nje ey'ndabeni ka-Israel nje, o-Gaza, yonke lento eyenzakalayo emhlabeni bazalwane uyasho ukuthi ish, at least thina la kule country yethu noma kukhona phela okusixakile but asifani. Yabo nje u-life enginawo lona omunye, I mean u-TikTok, i-account enginayo le enye is from it's mangabe ngingena ku-live kungena abelungu abamazi uNkulunkulu, not ukuthi bayazenzisa, cha, abamazi uNkulunkulu bayamphika nje totally kuleya country. Because why? Ngenxa yokuthi like angazi noma benzelwanga yini umusa, but thina nje lokho alone kungenze nje ngabona ukuthi I am so privileged ukuthi ngibe kwi-country ethanda kangaka uNkulunkulu. La nje ngithi nje I'm going live with phu abantu abawu-50, phu abantu abawu-40, yabona nje like 60 people come and join sizokhuleka nabo. Yo guys, yazi niyangithobisa ngendlela emangalisayo. Yabo nje ngo-5, 5:30 abantu basuke sebewu-50, 60, 70 belapho nje 50, 60, 70. Yo, and ngifisane nje ngithi wow, uNkulunkulu mkhulu ngendlela emangalisayo. Abantu bayamthanda uNkulunkulu. Abantu bayamthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. So bazalwane, nibe nosuku oluhle. uNkulunkulu uyanithanda, uNkulunkulu abe nani, anigcwalise nje ngamandla akhe. Noma kungathiwa kufika luphi uhlobo lwezimpi, nilifice nje nigcwele amandla, nigcwele amandla kaNkulunkulu. Nibe nosuku oluhle bazalwane. Thank you for the likes, thank you for the gifts, thank you for liking my videos. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Thank you. I have to go. Bye. Bye bye.